Sanibonani guys, igama uNqobile Nibethela Mazwela eithonga ngomhla ka-7 January. Hayi-ke guys, ukhuze ibhadi usanele umezwa phela uMakhumalo sethu usephinde emumva manje leko ntanzi, njengoba sizwile ukuthi bahlose ukubulala wonke umndeni wokudladla, basola-ke uMaMbhele ngokuthi uyena ofake ushevu ekudleni. Utshelile-ke usanele Benonjinji ukuthi ngeke kwazi ukuthi ubulawa umuntu ngenacala. Akusiyena phela loya mama ofake loya shevu ekudleni, kuzomele ngihambe ngiye kuntanzi ngiyomshintsha umqondo njengamanje. Uthi usanele ngeke akukho la uyakhona wena ma, awuphindeli kuloya muzi. Usungitshele le nto ongitshele yona, uthi mntanami angikhathazeki, ngizoyenza mina le nto, ngisazombulala loya baba. Usethi-ke usanele ma khululeka, usukwenzile wahluleka, didela mina manje kube yimina oyenzayo leyo nto. Ngizwa nje lapha ngimhlakaze kanye mina uNtanzi. Uthi uMakhumalo lalela ndodana, ngithe ngiyeke, sengiyiqalile le nto, ngiyeke ngiyiphethe. Nangampela guys, wahamba waqonda ngqo kontanzi. Shiya usanele Benonjinji beshaqekile, bembona phela eyiphosa emphandeni wey'ngonyama ebhekile. Akupheli-ke lapho, sefika nje laphaya kontanzi, wathi hawu, uyazi phela sithandwa sami, ngiyakucela bandla wehlise umoya. Yabona nje uMaMbhele umsulwa, kade mina ngamazi, angeke nhlobo ayenza le nto ocabanga ukuthi uyenzile. Wathi uzamalalela, nami ngiyamazi mina uMaMbhele. uMaMbhele uMakambali, uMbali, mina sinayazi-1, akangithandi uMbali. So nginesiqiniseko sokuthi umthumelele uma wakho ukuthi-ke afake ushevu lapha kuloya kudla kwethu. So yena umndeni wakudladla kumele uphele wonke, siqede ngawo. Wathi nje uMakhumalo, ngiyakucela sithandwa sami, bengicela bandla ukuthi-ke ungathatheli izinto phezulu. Kona yebo siyafuna ukuthola ukuthi ubani lo ofake ushevu lapha ekudleni, kodwa-ke kumele senze isiqiniseko sokuthi sikhethe umuntu okuyena yena, singabe sisagagamela kanti sikhethe umuntu o-wrong. Hhayi-ke guys, siyazi sonke-ke ukuthi uma nje uMakhumalo ekhuluma noNtanzi, umane nje impela uthando lumane lumgaje limeqe, agcine impela esivumelana nayo yonke into eshiwo yena uMakhumalo, ngisho noma kuthiwa-ke ayisilona iqiniso. Lokho kwenza ukuthi-ke uZama athukuthele agcwale athi mfi, hheyi kubonakale nje ukuthi u-girl kube kuya ngaye, ngabe usebulala yena impela lo Makhumalo lo, aqede umsebenzi lo okade uMduduze lokhu ekhuluma ngawo, ethi lo nkosikazi lo akathembakele, kuzomele besheshe bemgodloze laphaya kontanzi. Guys, akupheli-ke lapho. uMakhumalo uphinde wahlala phansi noNtanzi-ke ezama phela ukumbuza ukuthi ngabe uzizwa enjani njengoba nje kusasa kuwusuku lokufihlwa kukaMduduze. Hhayi uNtanzi-ke umane wavula isifuba sonke wasibeka gengelezi, wamtshela uMakhumalo ukuthi hheyi ngiyakugowisha Ntombo. Washo ukuthi nje akanemeneze njengoba nje umfowabo phela kwakuyena idwala lakhe nethemba lakhe. Umfowabo uyena owayemtshela ukuthi wena Bafo, Pablo, uzosheshe uhambe emhlabeni ngoba uyatatazela, uthanda nezimpi, yimina uyofihla wena. Kodwa-ke namhlanje uyathuka ngokuthi uyena uNtanzi ofihla uMduduze kuqala. Useyasho ukuthi akazi nanokuthi usuku lakusasa uzolifeyisa kanjani. Lokho kwenza ukuthi uMakhumalo arole amehlo guys, kubonakala nje ukuthi eyi u-girl uneme, iyamkitaza le ndaba yokuthi-ke uNtanzi uzwa ubuhlungu ngoba naye usezwise abantu abaningi ubuhlungu. Umane nje wathi yabona, kuye kuthiwa indoda ayikhali, kodwa-ke bengicela wena uma ufuna ukukhala ungalokhu uyibamba iy'nyembezi, ucamele la kulesi sami isifuba, ebese uyidedela zonke iy'nyembezi ziphume. Ngobani? Ubuhlungu vele kuyinto yokuqala ekugcina isikulethela-ke ukuphola kwenhliziyo. So buvumele ubuhlungu bungene bujule ngaphakathi kwena ukuze uzosheshe uphole. Uyezwa? Ekusho lokho kubonakala nje ukuthi u-girl uyabhinqa, uzama ukusho naye ukuthi wadlula ey'nhlungwini ey'nkulu kabi ngesikhathi kudlula umyeni wakhe uMuzi nendodana yakhe uBanele. So naye-ke manje uNtanzi ayimane ezilimi ezitsheni ayizwe le pain le ake ayizwa naye uMakhumalo. Guys, akupheli-ke lapho. uZama uthe eyihlalele nje yedwa laphaya endlini, kwaqhamuka uphinda.
Waphinda-ke guys ubekade kubonakala nje ukuthi naye usuku langakusasa hayi cha akalinemelele neze, akafisi nanokufisa ukuthi kuse ngoba phela abakho ready beNozama ukuthi bathi goodbye kubaba omncane-ke uMduduzi. UZama-ke uke wavula amehlo-ke akhe uPhinda wamkhombisa isithombe ebekade engasilindele neze. Uthe uyazi phela wePhinda, ngiyamsola uMakhumalo ukuthi wuye lo osifakele ushevu lapha ekudleni. Wamane wathi uPhinda hayi yini manje Zama, ushiswa yini lokho? Wathi cha awukuyibhekisisi kahle le nto le, phela thina akazi sidla ushevu le ekhaya noma yini, ufuna sithi uma wakho lo ofaka ushevu? Wathi hhayi uyazi ukuthi akusiyena nje uma, kuthiwa uMaMbhele nje. Wathi cha uMakhumalo wenze le nto, phela ubaba omncane uMduduzi kade esixwayisa ngalo muntu wesifazane. Buka namhlanje uphi yabona uMakhumalo wakudla impela ukudla kodwa wadla kancane. Uyakhumbula ukuthi ngaze ngambuza ukuthi hawe ma ulambile yini, cause ngeke ngimbone indlela ayidla ngayo, wayelokhu ethi choko. Wathi kodwa naye wagula nje, wathi njengoba ngisho wagula ngoba wakhipha uney'mpilo ey'ntathu. Ithini esadla kakhulu? Yena akadlanga loya mama, akadlanga kahle ngoba vele wayazi ukuthi lo kudla ukufaka ushevu. Hayibo! Umbani nje uPhinda naye wabona ngempela ukuthi hayi iyawenza umqondo yonke lento eyikhulumayo uZama. Wathi ngiyakutshela Phinda, yilo muntu wesifazane lo, uyena lo sifakele ushevu and uzosiqeda sonke asithi nya, njengoba nje ubaba omncane uMduduzi asho ukuthi lo nkosikazi ufuna ukuzoqeda ngathi. Hayibo! Guys, uze wathi uZama yazi ngiyizwa ngaphakathi enhlizweni yami lento iyiqiniso Phinda. Loya muntu wesifazane kuzomele siqede ngaye before asiqeda sonke. Hayibo! So guys, uZama usemane wayifunda ivaliwe incwadi. Yabona nje impela ingababhuqa bonke uMakhumalo, kodwa uMduduzi beNozama bebelokhu vele bekade bembonile lo muntu wesifazane ukuthi no, lapha kontanzi akazile ngezothando, kunenhloso enkulu engemumva kothando lolaqhuba ngaphambili lokuthi hhayi uthando. Inhloso yangempela cha ukuzokucekela phansi aqothe konke ngisho imbokodo nesisekelo sayo. Yeyi! Asithembe-ke ukuthi-ke bazothi mabemtshela uNtanzi this time around angaloke elale endleleni lokuthi uMakhumalo uyangithanda uMakhumalo udele konke ngenxa yami, amane nje akalalele for once, cause ukungalaleli kwakhe yikona lokho okumenze walahlekelwa umfowabo esikhuluma nje namhlanje. Guys, aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningagodli ukusubscribe, nilike, nikhomente. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile Nivusile Mazwibela.